umuntu abavume qhathile akuyona inkolo yobuKristu then bethi archbishop ke singayivumi kodwa kule nkolo yobuKristu ihamba njengokusho kweBhayibheli 1 bathi ushembe uNkulunkulu incwadi kaExodus 20 la uNkulunkulu aqala khona ukuyibonakalisa kuIsrayeli ngoba amadlozi umoya omubi obamba abantu enabathi abantu udlozi umuntu wafa akusi umuntu wafa kulona idlozi. Greetings bafethu, ngiyabingelela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Welcome la ekhaya kwa Gifted Media. Igama nguGift Mabunda. Bafethu, ngibonga isupport enisinika yona, ngibonga ama comment, ngibonga ichannel sesiyafika la kufanele sifike khona. We are almost 2000 subscribers. Ngiyacela uma ungaka subscribe leli khaya lakho le indawo ongahlala kuyo, ngicela uthinta ibutton uwenze isiqiniseko ukuthi uyasubscribe so that you will keep continue sibe nama episode amaningi. So ngiyacela bafowethu asubscribe asokwazi kuba nama viewers more than 10,000 then less than 10,000 subscribers. So ngiyacela ngokuyithoba isupport yenu. Let's click the button and subscribe for this channel. Siyithathe siyibeke ku 2,000 subscribers for now. Kodwa anyway, igama nguMabunda. Bafowethu, you know I'm always booming with the boom content. I guess angihlalanga ngedwa namhlanje. Ngiyisiqiniseka ukuthi la ekhaya angihlali ngedwa. Awu, ngihleli nomkhulu, umpostoli, umbatha. Kunjani baba? Ngiyaphila ngezwe wena mfowethu. Hayi, uJesu inkosi. Hey. Uyabusa. Yes. Ngiyabona ukuthi hayi ubumatasa kakhulu, bumatasa phansi phezulu. Nazi nezimoto ngapha abafana bacishe bayimosha. Phela ngibuye ekhaya. Ngithi no angiphuthume ngize la ngoba sine conference eqala kusasa. Okay. A Church of Christ. Yes. Nje mayiqala ke ngithi no angiphuthume. Sheshe ngifike nami ngibone lokho nalokho. Yes. So hawu ngifike egarage ngingade ngathela 600 lapha ngithele khona. I'm sorry. Sengifika ke egarage lapha ePhongolo. Awu ngiyathela ngithi thelani petrol bathela ku mayiphakathi nendawo ngibuka uyabona 95 ngiyabuza indoda angani ngiye diesel. Eish. Mistake ngithi ndoda sebangishaya ke manje. Eish. Babuya bebaningi bathi no ngoba mningi diesel uzowuthela ngaze usilwana longiphathayo ngoba mningi diesel uzowuthela ona sigcwalise ngodiesel. Eish. Ngifona lenye indoda yakithi la ebandleni uFohlatshwayo ngimbuza indoda naku sekunje athi nje yena ungalokothi ayingahambi imoto ayingastartwa usho kuphi sebefaka isikhiye bona bastart bathi hayi asistart khona mangabe ungena uDiesel ngani uDiesel uyabila enda phakathi mawungena uDiesel lokho ngithi emadoda le moto uma istaka ngenze njani bizana imanager bizana umuntu ophethe ngikhulume naye lento eniyenzayo manje yeah ngoba ngiyazi zokwenzana. Eish. Alokho insister uHlatshwayo athi cha enkhulu imoto le izofa nje hayi baqhubeke ke benze lokho abakwenzayo ngisuke ngemoto ngihambe ngithi ngidlule ePetretief ngitshayile mangizodlula nje ePetretief nayi lokhuza nayi imoto iyacima. Eish. Oh iyacima imoto ngithi start chu ayisastart hayi khanya yakhuluma ke le moto ekhanya la ethi wathi lokhuza ayingibafonele endoda sekunje bazama ukungisale bese ngibuyela kuHlatshwayo. uHlatshwayo ngifunele ilokhu i-head office i-contact head office ba contact ngikhulume nabo then bathi no benze iphutha bekufuneka ngastart imoto ngithi ke ayistartwanga nayi startwe yibo but there was very wrong bangena emotweni ecustom bafunana. Eish. Then ke hayi kwenzeka ke baze ke babona ukuthi indaba sibuya phezulu bazama ke nobutsotsi lo womlungu lapha ya okuyena manager yalapha ya utsotsi uhlangana lo mfana bayangifonela bathi baqasha i-breakdown ngathi no mina ngeke ngiqashe i-breakdown akukho engizokwenza mina I'm rushing kuye eJoburg so ngicela imoto yami be right manje hayi ke bayithathe ke bathi bayisa ngathi no ngifuna umuntu okwaMercedes le Mercedes lo S class so ngeke ngizothatha uBush mechanic imoto yami
Nangempela kuyele bathi uyadura ayigcina azafikeke. Mayefika ke ayibuka athi no cishe yafa imoto. Sure. But ayifaka umshini athi no ama injector ngizowakhipha ngablowa ngani. Hayi ngihlale ke the whole day yesterday. Wenza lokho wayitesta ojika emkhuzo wabuya wazojika ngapha wathi it's okay ngithatha imoto ngabo past 4. Sure. Ngakwayekhani ngisuka ke ngizala. Ekseni. Past 4 ntambama. Ntambama. Izolo. Okay. Then Okay. kwayekhani ngisuka ke Sure. ngiza ngapha ke. Sure. Yo, I think indlela abantu bamagarage ufanele bayicaphele lona. Abakwazi ukuthi ichubeke udrive kanti imoto ilo. Bathi mabe diesel bamningi. Eish. Upetrol uzodleka. Eish. Hayi manje kwangenzeka lokho. Bafaka ipetrol endaweni ufanele bafake kuyo idizili. Yes. Sure. But anyway mkhulu sesiyicocela lokho abangakwazi bangathi ubani ubaba. Ngingubaba uMbatha. Yes. Ngishumayela ivangeli. Yes. Sengishumayelile kusukela ebusheni bami kuze namhlanje. Umsebenzi wami ukushumayela nje. Yes. uJesu waseNazaretha. Ngaqeqeshwa ke la ebandleni ngeBhayibheli ukuthi uma uzokhuluma ngoJesu kufanele wazi iBhayibheli ngoba uJesu lotshwe eBhayibhelini. Okay. So ngeke ukhulume ngoJesu nangenkambo kaJesu nenkambo yabapostoli ungalazi izwi. Sure. So ke iyona nto engiqikelela kakhulu mangikhuluma nomuntu ekhuluma ngenkolo. Yes. Ngoba izinkolo seziningi. So ke uma uzokhuluma nomuntu ekhuluma ngenkolo uzothi nikholwa into eyodwa kanti umuntu usho enye inkolo encike engafani. Ecishe kube yinkolo yamaKristu kodwa kungeyona. Eish. Ngoba ziningi inkolo uma ubheka uma ubuka nje baningi abantu bavutha abanye bayahlikiza abanye bawaphansi abanye ma umuntu ewaphansi abantu bathi amandla kaNkulunkulu afikile. Sure. Masibuka iBhayibheli phela bakhonzile abantu eqaleni. Ayikho lento ukuthi kuhlinkizwa umuntu uthiwa uyanhlinkizwa umoya engcwele. Umoya engcwele akana formula yokufika ukuthi mhlawumbe ufika ngokuhlikiza kwabantu or ngendlela ethile. Uma ungakwenzi lokho abantu abaningi. So ke that's why we sigxile kakhulu ekufundeni izwi nasekufundiseni izwi into ebhaliwe. Sure. Mangikhuluma nje nomuntu engitshela ngenkolo ngiyangifuna ayiveze lenkolo yakhe ibhalwe kuphi noma ipiece yephepha ngilibona. I think sizogcila kakhulu namhlanje ngoba ziningi le inkolo ezingekho encwadini. Kakhulu ziningi kakhulu futhi nje most yes yenkolo nabafundisi abashumayela ngegama lika Jesu but bengekho kuJesu. Sure. Bakhuluma ngaye kodwa bekho kuye. Yeah. They can do things ezinkulu kabi kodwa singaphathelene noJesu siphathelene negama lakhe nje. Sure. Khona ivesi lapha encwadini kaIsaiah chapter 4 emavesini 1 and 2 3 ukuthi uthi la abafazi abesikhombisa beyivama ufundwa elinye isonto la kaMndisi uthi ke bathi ke abafazi besikhombisa bobamba umphetho wendoda yinye. Yes. It's prophet leso is not exactly into eyayenzeka leso sikhathi. Yes. Prophet uIsaiah umprofeti. Yes. Umprofeti okhuluma ngensindiso. So uma ubona uIsaiah nje ubona umuntu ozokhuluma salvation ngoba igama lithi Isaiah lisho salvation. Sure. So ke uthi ke abafazi wesikhombisa bobamba umphetho wendoda yinye kusho ukuthi bobamba le ndoda eyodwa. Sure. Bese bekhuluma nanka amazwi bathi no indoda ingamind bafuna nje igama layo kuphela. Abafuni bahlazayo ungathengela ukudla bayithengela ukudla bona bayigqokise zabe impahla. Benze konke it's what amasonto lawa agcwele emhlabeni enza njalo akhuluma ngegama lika Jesu bathi abekho kuJesu. Mpostoli last time uma ulayikhaya sikhulume ngendaba yabapostoli. Yes. Which inye into owayikhuluma ukuthi into esezwini likaNkuluNkulu ukuthi ezwini likaNkuluNkulu ngoba usho ukuthi yonke into eyenzakala engekho ezwini akusiyona kaNkuluNkulu. So wathi umpostoli wesifazane akekho ezwini. Yasusa umsindo omkhulu kwaba nabantu abebuya bebuza bathi kwakunompostoli igama lakhe nguTelsa. Bayayikhulumela nje angithi abantu bayakhuluma nje. Alikho iverse eBhayibhelini ukuthi uTelsa waye ngumpostoli. Lithi iBhayibheli wayaziwa kakhulu kubapostoli. Kusho ukuthi njengokuthi ube khona waziwe yimi kakhulu. Okay. Ngoba liyachaza iBhayibheli njengabantu abakholwa kuqala kunoPawulu. uPawulu uchaza lokho uthi bafika kuKristu kuqala kunaye. Babedumile kubapostoli not ukuthi waye ngumpostoli. Okay. Abapostoli bawu12 bakhethwa uJesu.
encwadini kaMark chapter 3 eversini ka 13 and 14. Yes. iBhayibhelithi wanyukela entabeni mayehla khona wabiza ababafuna wayesebaqamba igama ukuthi abaphuma sebefikile bakhetha wabaqamba igama ukuthi abapostoli. Yes. Igama leapostoli lisho othunyiweyo. Then wakhetha amadoda onke wayekhona uMaria umama kaJesu. Uma ngabe umama bebesebenza wayengamkhetha umama kaJesu. Mangabe omama abathi abapostoli. Then sokufika ke ngiyazi ukuthi le ndaba kaThela siqhamuka la sekukhulunywa ngeziphiwo khona encwadi yabaseFeso. Okay. La ngena wonke amahlathi abapostoli nabaprofeti. Okay. Wonke lamahlathi agcwele angene ngale ncwadi ngoba babhaca ngayo ngoba ikhuluma ngegift. Okay. So ama gift lawo awu5 awukusebenza ibandla lika Kristu not okamabandla lika Kristu ibandla. Ngeke ukuthi umprofeti kodwa usonta kwaShembe, umprofeti kodwa usonta eZiyoni, umprofeti kodwa umprofeti wonke okhona ophansi kwegama lika Jesu. Okay. Abaprofeti bakhethwe uJesu, abakhethwanga uShembe, abakhethwanga uSibanibani, bakhethwe uJesu. So when you are a prophet, you must be under the name Jesus Christ. Sure. Mpostoli, just ukuthinta lapho uceda ukuthinta khona ukhuluma ngezipho ezi5 and sesibone ziningi izipho ezimodern sekunama 5-fold more than 5-fold. So ukubuza kwe yipi 5-fold singayi describe sithini nge5-fold. 5-fold sure apostoli. Apostle number 1. Yeah, prophet. Umvangeli. Umelusi lokuthiwa upastor. Upastor. Bese kuba umfundisi. Okay, mfundisi. Abagcotshwa laba bantu. You can't make wenze inkonzo ukuthi ugcoba umfundisi. Ma ubabona lo ngalokho ukuthi akulona ibandla lika Jesu lo. Sebegcoba abafundisi. Umfundisi akagcotshwa. Okay. It's a gift. Ayinikwa uThixo to teach the church. Hayi ukuthi uzogqoka ukhorolo uzoba umfundisi. Sure. Hayi ukuthi uzombathisa ijazi uzoba umfundisi. Cha. Umfundisi sho umfundisi ngokwegift ngokwesipho uNkulunkulu ampeso. Futhi akulona igama lakho ongabizwa ngalo ukuthi mfundisi. Mawuqeda ukufundisa uyabuyela ube uJoseph ube uSimon Mbada. Ngoba igift lebo usebenza ake ngikhulume njengasefemini. Makuthi uyapenda. Ungakujabulela nedrobheni hlangana abantu babiza imapendana. It's not good. Abantu ama gift asebenza ngesikhathi usebenza you are teaching. Ngesikhathi usebenza uyelusa. Hayi igama lakho sokumelusa or pastor noma usihamba kuphi. Mpostoli kulama gift ay5 ubale amanye awukawubali la amanye. Ubishop yena odikhona obabalanga. Igama bishop lila ku number 4. Okay. Apostle, abaprofeti, abavangeli, abelusi. Ubishop wela kuba pastor. It's an overseer. Okay. Encwadini ezenzo 20 eversini ka28 lapho khona akhuluma khona uPaul nabantu lapha ababiza lamalunga elokhuzene ewabizele eMiletu. Uthi esiqapheleni nina niqaphele nomhlambi wonke anibeke kuMoya eNgcwele ukuba ababonisi kusho an overseer elder kusho igama eli1 elder bishop an overseer umuntu oyi1 loyo deacon naye msho deacon elinye ke ama deacon la wakhethwa kuzenzo 6 okay ama deacon kuzenzo 6 lapho khona kuthiwa kwaba nempi ibandla saqala sanduqala base bethu abapostoli cha ngeke thina silibale ukwabela abantu izipho khethana amadoda agcwele uMoya eNgcwele enye yamadoda mentionwa ayigcwele uMoya eNgcwele uStefan. uStefan was not wayigcwele amandla kaMoya eNgcwele kodwa wayengayo isingcenye kabapostoli kodwa nje wayigcwalisiwe ngamandla kaNkulunkulu egcwele ukuhlakanipha bathi idiko amadikoni bakhethwa abantu abawu7 ababe amadikoni ebandleni ibandla kahle kahle lika Jesu isimo salo kufike kube abapostoli uJesu phezulu angiqale phezulu uNkulunkulu uJesu uNkulunkulu engikhuluma ngaye uJehova ngoba ningi uNkulunkulu phela noShembe bathi uNkulunkulu so ke uJesu uJehova uNkulunkulu igama lakhe bese kuba uJesu indodana kaNkulunkulu bese kuba abapostoli ngisho sebandla bese kuba abapostoli bese kuba ama elders sekuyi amadikoni abantu abakhethwa eBhayibhelini sekuyibandla lakhe sure isimo wathola okunye ongale akuselona ibandla likaJesu sure noma ngafunda iBhayibheli noma ngashumayela kuzoguqa phansi noma ngawabantu abethandazelwa abantu basiyagcwaliswa ngamandla but iBhayibheli indlu mayakhiwa
ukuze be right makufika inspector funeka ibone ama requirement adingakalayo endlini uze be right wamithe wonke but if wena uzothi ibandla lika Jesu ubuyenze ezinye izinto ezilonga ubisa igama lika Jesu cha akunjalo ibandla lika Jesu line plan yasezulwini which iBhayibheli yeah which iBhayibheli ulandelwa lona nje mawufuna kube yilo ulandela iBhayibheli Mpostoli sibona kune Archbishop Chief Apostles hayi lo udoti ke loyo ngicela ukubeka kucaca udoti loyo into zabantu self made things abantu abazakhela once wathiwa Archbishop akuseye akukho ndawo into engakho ngithe ziningi izinkolo namhlanje ezikhona kodwa inkolo yeqiniso ebhalwe eBhayibhelini if into ingeke eBhayibhelini leyo akuyona yobuKristu ingakho no Shembe bathi Archbishop wathi Shembe noRhanyana Archbishop banibani sokuyinto yakhe umuntu leyo ayikho biblical akazibe khona shuthi Archbishop akekho la singamfaka khona ori angazi ukuthi mhlawumbe ngabakhona entweni yomuntu abavume eqaphile akuyona inkolo yobuKristu then bethi Archbishop ke singayivuma kodwa kule nkolo yobuKristu ihamba njengokusho kweBhayibheli angithi uthe abo bishop ama overseer uArchbishop ayekuthi yena nayo uyi-overseer ayikho into engaphezulu ukaBishop ayikho into engaphezulu ushithi i-elder i-elder kusho umuntu okhethwayo yes bese kuba khona laba abalapha encwadi nabaseFeso okuthiwa abanye wabenza abapostoli abaprofeti abafanga sebenza abasenziwa umuntu ke lapho so bengena ngokwesipho sikaNkuluNkulu abaqhamuka nje ebandleni benza izinto kodwa abanalo elinye igama okuthiwa Archbishop or Archpastor ayikho le nto le abo chief apostles ayi into engekho into zabantu abantu bakuthanda major prophet odoti nje bonke lapha no major 1 no major 20 into zabantu lezo Mpostoli uthini ngalaba because mina ngiyafunda and ngiyathemba nababukeli bethu babukele bazokhomenta kunezinye izinto engifuna ukuzibuza engizizwa ngaphandle kunale ekuthiwa uthola abaprofeti ukuthiwa banamagama thizeni abapho uNkulunkulu ikhona into enjalo Mpostoli into engekho le into engekho nje yonke abo wild eagle lion of fire odoti babantu labo imfucuza yabantu njengoba sikhuluma ngebandla kaJesu sikhuluma ngabantu abamezweni laba abaphumayo bayozibiza abo chief banibani abasekhe ebandleni uqala phuma umuntu awuqala into yakhe entweni yakhe ke uzoyibiza 100 lion ama 100 lion ama 100 lion mawuthi ababheka vele balimele abafana bethu nengane zethu limele ubiza 100 lion nje engakubulala nawo because udala ngisho lapho uyakhona waphuma kabi uyalwa ke the 100 lion vele uyabona mongahlangana lengakithi kunezimvubu imvubu ayimluma lo umuntu kodwa wahlangana nemvubu ilunyiwe ilimele inenceba ngeke kuyeke izonqamula ama pieces ngoba iwounded so unjalo umuntu olimele engathi abantu bayalimala ekholweni bese behamba oqala ama ministry umbone noma seshumayela kulo muntu ushumayela ukulimala uyaalwa akashumayeli uyabona busy fighting abantu abathile abuya kubo so kanti ukukholwa uthi uPaula mayekhuluma uthi sishumayela iqiniso ngo10 verse 15 uthi sishumayela iqiniso ngothando yes kuze sikhulele kuNkulunkulu ngakho konke kuKristu ngakho konke asishumayeli iqiniso kodwa ngenkani ngokulwa we are preaching that is why mina must argue nawe ngeBhayibheli ngeke ngivuke ngakukhulumisa ngeke ngivuke noma ngakhuluma kabi ngoba sikhuluma ngeBhayibheli angeke ngilwe nawe sure because ukushumayela kona ukulwa Mpostoli uthinta indaba kaShembe ngiyeza uthinta indaba ka uShembe and ngiyathemba isizwe sethu especially ku KZN bayamthobela kakhulu uShembe yes yabona mfowethu uma sikhuluma ngaleyo nkolo iyadominate ngapha ngakithi okay kodwa akuyona inkolo yobuKristu hayibo ayikho ndawo eBhayibhelini kodwa ngithi bafunda iBhayibheli mfundisi alikho lithi Shembe eBhayibhelini neli one verse eBhayibheli bangavela lithi Shembe alikho number 2 ake sithi
bavama ukubheda incwadi kaDeuteronomy chapter 18 verse 18 la uNkulunkulu wakhuluma khona noMose Okay. athi ngizokuvezela umprofeti onjengawe kubafowenu bese bethi ushembe uNkulunkulu wabantu abamnyama. There's nothing like that. uNkulunkulu akanabantu abamnyama nabamhlophe. Okay. Abantu uNkulunkulu abantu bonke ukuthi umhlophe ngebala noma mnyama noma unjani akukho eBhayibheli abantsundu into yakwashembe yabantu abantsundu nabanjani njani. iBhayibheli alibhala ngomuntu ontsundu alibhala ngomuntu white ngoba iBhayibheli umuntu uNkulunkulu wadala umuntu oyedwa. Yes. So siyazi sonke ukuthi kuze kube khona abantu abamhlophe bavela kanjani. Abavelanga ngesizwe esithile baqhamuke nje ngendawo babekuyona eyayini nesimo esithile climate ukushisa then basobetshintsha babamhlophe not that behlukile kunathi noma bona bezibona behlukile kunami ngebala kodwa siyafana umuntu uNkulunkulu uAdam umuntu oyi1 so ke bona mabefuna ukubhayiza baqala bakhulumeke manje balanda imlando umlando ongekho eBhayibhelini ukuthi ubani umuntu omnyama waqhamuka enzalweni kaShem eShem kanjani ngoba njani bakhuluma bazama ukukhanda lento yabo esizweni sakithi angithi abantu abamnyama limele vele balinyazwa abantu abamhlophe so mawuzoqhamuka vele ucheka abantu abamhlophe vele abantu abakithi bogijima beze kuwe because they are wounded abantu abamhlophe even ngilapha nje nami ngaba angikho la abantu abamhlophe hayi ngoba baqhamuka nokuhlakanipha abamba abantu but uNkulunkulu abantu akabenza uNkulunkulu wahluke ngiqonda ukuthi lenkolo ke yakwaShembe inkolo yamanga inkolo engekho baphatha iBhayibheli lona leli kodwa la ukuthi Jesu khona bathi Shembe uyabona nje bathi Shembe is the way incwadi kaJohn 6 leyo John 14 verse 6 la khona uJesu athi imini indlela neqiniso nokuphila akekho yakubaba ngaphandle kwami bona sobethi Shembe is the way of which abafowethu angeke ngibazonde futhi ngeke ngilwe nabo angilwe nabo but we must iqiniso silikhuluma ukuthi Shembe inkolo engekho one bathi Shembe uNkulunkulu incwadi kaExodus 20 la uNkulunkulu aqala khona ukuyibonakalisa kuIsrael uthi nginguJehova uNkulunkulu wakhipha ezweni laseGibhithe Israel sure uthi kungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami bona bathi uShembe uNkulunkulu eish you see kusho noma ngaliphatha iBhayibheli they don't care about ukuthi lithini uJesu uqala bebekhuluma kabi ngoJesu today bakhuluma kahle ngoJesu laba bakhona namhlanje bahamba bayilungisa bafuna ukudla umhlaba ngoba ubona impela baningi kodwa iBhayibheli encwadini kaMatthew chapter 7 evesini ko21 lithi akusibo bonke abathi inkosi abazongena embusweni wezulu sure bese ithi iBhayibheli kuphela yilo owenza intando kaBaba osezulwini kusho ukuthi ngiqonda ukuthi ngamanye amazwi Shembe ulikhanyana wathi lezi inkolo lezi bomudise chibini indlokho kunye bo St John's inkolo zabantu ngamanye amazwi indawo zokwelapha abantu kuba mawuya khona noma lengakithi kunenyanga kwakhona uMantamplani washona wawuthi uma uya khona usinde akusho ukuthi mawuya kwaShembe usinde sewuShembe sekuNkulunkulu sure akusho uma yokwalikhanyana bakulaphe ngekofu uphile ukhanyana sekuNkulunkulu eish iBhayibheli incwadi kaChapter 2 incwadi kaPhilip Philip 2 evesini ko9 yes kukhona lapha uJesu wazithobisa mayifika emhlabeni la wazithoba walalela kwaze kwasekufeni nasekufeni kwesiphambano bese ethi verse 9 ngalokho uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu wamnika igama elikhulu kunamagama onke kuze kuthi ngegama lika Jesu ngithanda lo verse kuze kuthi ngegama lika Jesu amadolo onke akhotha aguqa sure bathi qala kwabasingelosi uqobo lwazi oguqa kuJesu na ngiyabona bezolukhanyana bezoShembe one day ngelanga lokugcina bafike bethula amakapisi wabeke phansi bathi Jesu wena uyinkosi yeqiniso angazi bekwenzakalani ngabalandeli abantu abalahla uJesu bambiza ngamagama bamthuka yabona bangikhuluma so kuvele kulimala abantu kodwa bona bayakhuluma kabi ngoJesu asibathuki bona bazosibiza yabona nje bangayizwa le podcast bazo inhlamba le yesintu embi elihlaza bekubiza ngayo umdala inhlonipho ibalahlekele sure la sikhuluma to rescue ukususa umuntu ukuthi umuntu akabhasi wabhudulandela ini ngoba uJesu uthe ensukwini zokugcina kovela oKristu abaningi kuthiwa ke
Matthew 24 Yes. kovela uKristu bamanga abaningi bazovele bethi mina ngumKristu Yes. leli gama lithi Kristu is the anointed one kusho ukuthi kovela abagcotshwa abaningi Sure. yokubabona begcwele nje choose my kettle mangafuna ukufunda iBhayibheli uzolandela into yomuntu ube phansi komuntu effect yokusinda komuntu baba ngiyayivuma angifuna ukurevela into eyiningi kodwa ukuthi umuntu emaye kwaShembe uyasinda uyaphola nokufana uma ngoyenyangeni uyaphola ubuye upholile kodwa kusho ukuthi lowo muntu loyo uNkulunkulu futhi akusho lowo muntu loyo usebenzela uNkulunkulu uyayisebenzela nje uyelapha sure njengoba sivuma ukuthi inyanga ikhona ziyelapha makuvunywa uShembe akavunywa njengenye yenyanga ekhona emhlabeni ezelaphayo abantu baphile uyabona lapha nje abantu amadoda amaningi ubona wakwebona inkolo namadoda amaningi njengenkolo yakwaLikanyana nenkolo yakwaShembe ayikho amadoda amaningi amadoda athanda ukudlala angithi okay mkhulu wayithithe amadoda angithi bathi impostoli uma bechaza ngendaba kaShembe kuthiwa bona bakhonza uNkulunkulu lo esimkhonzayo thina sonke but into abasuke babalekela ukuthi bakhonza ngesintu bona kodwa bekhonza uNkulunkulu angithi ukhona umuntu wathunywa uNkulunkulu munye they must allow they must bakuvumele lokho ukuthi uNkulunkulu akathumanga uShembe yabona njengami ngilanga ngibizwa uNkulunkulu wangithuma kusho ibhangela but under the name of Jesus okay yabona naye uShembe angazithathwa ngathi uvele ezulwini uthunywa uNkulunkulu uzoma noJesu draw akekho umprofeti omunye simlindile kulo lonke iBhayibheli kuswela abaprofeti emuva baprofeta ngoJesu mawufunda koGenesis uGenesis kuthiwa inzalo yomfazi inzalo yomfazi ubani uKristu akekho umuntu ozalwa umfazi la emhlabeni bonke abantu bazalwa amadoda that is why unowakwamabunda nawe ubizwa ngesibongo sikamama wakho umama wakho akazali umuntu ozalayo ubaba wakho yes nami ngibizwa ngesibongo soMbatha umama wakwamlondo angibizwa ngomlondo umama akazala kanayo inzalo umama inzalo isendodeni so ke ngiqonda ukuthi ngamanye amazwi sonke uma uShembe kuyinkolo eqiniso uShembe akavume ukuthi uJesu uyinkosi uthunywa uThixo ngoba iBhayibheli mabefuna ukuhamba manga istory esixoxa amakhehla nje anjengami anentshebe enkulu amayixoxa wezwa amakhehla athi uShembe kwathi ukuthi kwaba ukuthi bekuxoxela ungazozele bekuxoxela bayaya abantu boyinikela khona kwaShembe bayinikela ubuthaphuthaphu amadoda agcwele bayawuthatha abafazi ngithi laphana ukuthola umfazi uvele umhlale bahlala ebhentsini uyikhombele ugana ngagana ayi20 abafazi abanankinga kodwa inkolo yobuKristu ayivumi ndakwana abafazi abaningi inkolo yobuKristu isithemba sivumelekanga kuKristu asikho akukho la sibona khona angithi baba ke sibuke lento abantu abahlukanisa iBhayibheli esikhathini sakwaIsrayeli kwakuyinkolo yokuye eKhenani engamfuni umuntu eholy ngendlela manje inkolo iyezulwini sohlala ezulwini noKristu nezingelosi kaThixo ingakho umuntu must be holy namhlanje so ku-Old Testament babethatha abafazi babaningi ngendlela abafuna ngayo kwangekho nkinga kodwa ku-New Testament umuntu ufuneka azathi uphila yiphi impilo sure so ngifuna ukusho ukuthi angigceki nje uShembe ngisho konke lokho kolikanyana obani lezinkolo zabo ezinje zabo Metsi what izinkolo zabantu uyabona silungile zokuphilisa abantu kodwa abantu abazi ukuthi ezulwini kufuneka abantu abakholwa kuJesu makusekukhulunywa nje ngezolo akanandawo uShembe ezulwini impostoli kusho ukuthi abantu bakaShembe bayezulwini baya kuliphi ngoba bayafunda iBhayibheli ngihlale ngibuza ukuthi bayaphila ubungcwele abaphila ubungcwele bona bakuphila phi ubungcwele wako wezwe bekhuluma ngako wena ngeke bakhulume ngabo ngoba inkolo yasemhlabeni angali ngiyavuma ngithi inkolo angithi la emhlabeni eSouth Africa kuvunyelwa umuntu noyiphi inkolo ivumelekile kodwa evele ezulu inkolo yi1 eza ngegama lika Jesu uma inkolo ikhona ingaveli under the name nje uJesu abemkhulu leyo nkolo akuyona ngoba nabo bakaShembe bafunda iBhayibheli alikho iBhayibheli elibhalwe Shembe or Likanyana or banibani ayikho kuyacaca ukuthi ke mabethi bayakholwa bakuthatha eBhayibhelini ukholwa kukho ngesizulu bakuthatha eBhayibhelini ukuthi umuntu uyabelieve umuntu aphenduke abhabhathiswe iBhayibheli elisho lokho
So mpostoli ngoba uthi nabo bakucocela ngendaba kaShembe. Ke bakuchazela maybe ukuthi why befaka amacici lawa abawafaka ezindlebeni. Bavunula njengabantu abamnyama. Okay. Angithi inkolo kakhulu le kaShemba izim le ithanda isintu, isizulu, not isintu. Okay. Isizulu bavunula ngesizulu. Most of them bagqoka isizulu esosibonayo. Oh lesokufaka amacici akusindaba yenkolo. Cha kwaZulu nje indoda uthi ivunulile isika indlebe zibe inkulu bafake babefika indlebe ubaba nje wangishumayisa mina wanendlebe eyisikiwe efaka elokhuza la into angazi yini ayifakwa la enkulu ebhaliwe yaqoshwa kahle bakuyinto ababenza lokhu yawo wayiyeka lo baba wangikhombisa ukuthi nazi izinto angangifaka ngasindiswa ngayilahla phansi. Ulahlelani phansi ngoba azimelana nenkolo? Cha angithi kukhona lento yokufika kwevangeli. Makufika ivangeli leli Kristu kakhulu malifika lafika lashaya zonke izinto. Basinika lona ivangeli abasinika lona basinika nama tradition wabo. Sabona lokho kwesizulu ibheshu li wrong. Uyabona? So mawufaka ibheshu nje kuqala kwakuthiwa umhedeni. Mawufaka amahiya kuthiwa nje uyiSwati nje lo mzulu kanti abantu abafika nevangeli kithi bafika nalo basinika nento zabo. Ivangeli ali right kodwa ba add izinto phekwalo. Oh okay. So kusho ukuthi le ayimayelana nenkolo nje. Cha ukuvunula ukugqoka akwenza into kuKristu. uNkulunkulu ngeke ajaje umuntu ukuthi ugqoka ibheshu noma akagqokanga ibheshu. Ibheshu isintu sakwaZulu. Awumama abagcoka amabhulukwe bona. Hayi ke angithi lokho kuba ilento engishoyo ukuthi bawachitha amabheshu kodwa baqoka amabhrukwe. Wobani benza lokho? Ilabantu abafike nevangeli leli lobuKristu bafike nalo balimbathisa isilungu. That is why mawugqoke ibhrukwe umfazi egqoka ibhrukwe enkonzweni it's not a sin kubo. Kodwa waqoka ibheshu enkonzweni bayokhuluma ngawe ngisho kuma platform onke ukuthi lela bandla lela baqoka amabheshu baqoka bavunula isizulu kodwa abana nabo uma phambi kwemicrophone abantu besifazana bebqoka ama stomach out ngoba isilungu it's not a shame kwesilungu kodwa ngesintu uveza umzimba kuyishame akukho right sathuswa kanjalo but ke thank God ukuthi singakashoni uNkulunkulu uyisusela inkungu asashayani ngogqoka. Okay. Ukuthi umuntu ugqokeni. Umuntu wesifazana ngaligcoka ibhuluku akhululeke. Not that angithi inkinga la efike khona. Okay. Ukuthi uma umuntu wesifazana ibhuluku ngesintu sabantu abamnyama. Kuyihlazo umuntu wesifazana bayigqoke wayibamba wasimbi kuyihlazo ngesintu nje. Hayi ngokukholwa. That is why abagqoka amabhuluku abangeni nayo emakhaya ubaba makuthiwa nje kwambatha lekhaya. Ngeke angena agqoke ibhuluku. Uyazi naye ukuthi ngesintu mawungena ekhaya lendoda ufuna ugqoke kahle ubophe ikhanda bakwazi lokho. Mawenza njalo ke bavame ngoba la isilungu sithatha ikhanda benza ngathi ukukholwa isilungu. Ngesilungu ku right ugqoka ibhruku ku wrong ugqoka ibheshu. Sengiqonda ukuthi akukho wrong angithi ake ngithi abelungu. Bengikhonza nabanye abelungu vele bakhona ke bandleni abelungu baningi. Oh khonza nabe bandleni. Baningi abelungu. So ke mawufika kubo ake ngithi mhlambe ngiye Europe ngiya kwelinye lamabandla abantu abamhlophe kubo ngesingabo ibhruku is not akhonto wrong ukugqoka. Okay. But into ke efuneka sibheke ukuthi izwi not izwi in fact ngoba izwi alisho lutho ngokugqoka. Okay. Kodwa ukuthi singenzi into eyihlazo sibhaxise ngokukholwa. Okay. Hayi mina ngikhululekile uJesu wangikhulula sungena ekhaya lendoda ngamapuntshupuntsu ezinqe umama usugqoke ostomach out leyo nto ayikamukeleki ngesintu. Ingakho noma singafaki isinto ekholweni kodwa indawo ukuze ivangeli lihlonipheke yenza lento abayenzayo. uPaul kwenye incwadi uthi mayikhuluma ngokugana incwadi amaKorinte 17 verse 20 bani uyaphansi uthi ko 30 something 36 if I'm not mistaken 36 verse 36 uthi uma umuntu efuna ukwenza okungafanele kuyindodakazi yakhe masikhulile uthi angenza uma ngabe kwenziwa lokho. Ngiqala everse ethi uma kwenziwa
ngamanye amazwi kusho ukuthi uyahlonipha into eyenziwe endaweni uma ukholwa awuveli uqhamuke nento yakho bese uthena ngoba umKristu mina ngenza noma yini wenza into as long iBhayibheli mali ngamelani nento nawe ungamelani ngento eBhayibheli uzuxabana nabantu ngento iBhayibheli elingasho lutho ngayo ngokusho njalo ngiqonda ukuthi angisho lutho kumlungu mangibona egqoka ibhrukwe angisho lutho because neBhayibheli alikhulumi lutho ngayo yabona so kodwa nginenkinga yomuntu womZulu ekhaya kubo bengalifuni ibhrukwe bese namashangane ngihlale nawo kakhulu ngihlale namashangane kakhulu awungeni nebhrukwe nje ekhaya kodwa ngoba isilungu sesingenile bangena nabo manje kuze bathi hayi la kaya ayinamaka nebhrukwe mara utasibona lokho sekuqhubeka isimo ukuthi leso ibhrukwe leli alifanelanga balimbala la yes yeah mfundisi nangu umuntu othi mina ngikhonza kaShembe noma kwaLikhanyane iphi advice ongamnika yona mina ukukhonza uJesu iBhayibheli lithi okholwa indodana kaNkuluNkulu nokuphila okuphakade kodwa ongakholwa indodana kaNkuluNkulu incwadi yaJohane incwadi yaziwa bathi ikabishi lencwadi kodwa iphethe into ezinkulu 3:16 manje ngifunda ku36 okay uverse 36 ku chapter 3 uJohane uthi okholwa indodana unokuphila okuphakade ongakholwa indodana akayi ukubona ukuphila intukuthelo kaNkuluNkulu ihlezi phezulu kwakhe sure loyo kusho ukuthi noma engaphila kamnandi noma ngaba nemoto noma ngaba ingakasinandaba nabantu ababi uma bengakholwa uJesu ukuthi uzohamba umlandela iBhayibheli isecret sekutheni uyakholwa na unezimoto ezinhle uyakholwa na uJesu unezindlu ezintsha uyakholwa na uJesu ulandela uShembe uyakholwa na uJesu uyakhona ukumlandela uShembe ubuye ukholwe futhi uJesu ngeke kwenzeke phela iBhayibheli iyanqaba akekho umuntu ongakhonza amakhosi amabili ngesikhathi esisodwa if ufuna ukuya ezulwini leli kaNkuluNkulu uJehova hlukana noShembe hlukana noLikhanyana ukhonza uJesu kunomuntu othi mina baba ngikhulisele kwaShembe ngiyakhonza kodwa ngikhonza ukuthi ngikhulisele kwaShembe ayithi ngoba usho ukuthi vele i-religion noma ngasho inkolo egcwele kakhulu endaweni njengabo KZN so ngiyacabanga bonke laba abakhulayo bakhula phansi kwekhaya la ekhaya every Saturday kuyiwa kwaShembe nathi lemakhaya sikhulele eSabatheni mina mangiphuma ekhaya kwabhala incwadi ibhalwa umfundisi wangiqalekisa wangiqeda ngithi nyawasho nokuthi ngizofa umfundisi kaShembe cha umfundisi yaseyona okay umfundisi wethu wakhona ngaphansi ekanqonda ukuthi ukuzalelwa endaweni akusho ukuthi ifela khona okay akusho ifela khona uNkulunkulu makushunyala ivangeli ngoJesu ngoba uJesu ufica iBhayibheli lithi uthi uPaula encwadi namba seRoma chapter 1 chapter 1 if I'm not mistaken now angiyekele ichapter kodwa leli verse lijwayelekile ukuthi sengikhulume kakhulu lijwayelekile ukuthi anginamahloni ngevangeli lingamandla kaNkuluNkulu okusendisa bonke abakholwayo yes uthi amaJuda kanye namaGreki uthi lisusa umuntu ekukholweni ngoba ivangeli kuthola ukholwa kukhona into okholwa iyona sibuye emadlozini sibona nje besikhonza amadlozi nayo idlozi kwaShembeli unumber 1 uNkulunkulu wabo sure mawungalikhonza idlozi bakhuluma yonke into baqanganise benza ngathi idlozi liaccepted kuNkulunkulu idlozi uNkulunkulu ophambene noNkulunkulu wasezulwini idlozi akuyena ubaba wakho washonayo hayi ukuthi uma ulahla idlozi ulahla abazali bakho okay bakhohliswa ngalokho abantu ukuthi kuthiwa uma ulahla idlozi ungalikhozi akekho umzali wami oyidlozi idlozi umoya kaSathane ongena kumuntu ephila kanje ake ngithi mangiphila sinomoya ababili umuntu mayiphila kunomoya lo owafa kwaNkulunkulu okuphefumula kunomunye umoya otholakala emhlabeni thina amazulu masizalwa abanye balokhuza babhemiswa imbhemiso ethile kuthiwa zinyamazana usuke efakwa umoya othile wala emhlabeni lo moya ke loyo yilona umoya ukuthi uma uphenduka uyinikela kuJesu uhambe lo moya yilo moya ukuthi uma efa umuntu lo moya uhlala kuye uyahamba umoya lo iBhayibheli incwadi kaMshumayeli chapter 12 verse 7 lithi uma umuntu efa nje uthula ubuyele emhlabathini uphenduke ube njengoba kokunjalo bese umoya ubuyela kuNkulunkulu wawunikayo ake sikhulume le mfowethu le nje sigxile kuyo le yamadlozi yes ngoba amadlozi umoya omubi obamba abantu enabathi abantu udlozi
umuntu owafa akusi umuntu owafa kulona idlozi umuntu ma uma uyahamba yenkulunkulu usala omunye umoya la ekhaya ofana nami ozenza mina angithi vele une character yakhe uzofana nami ngoba bephila ke impilo yami yonke Okay. uyangazi mina Which is a soul. uyangimitate yeah which is that angithi umoya womuntu uyahamba yenkulunkulu Umphefumulo. umpembulo uyankulunkulu Yes. bese kusala lo moya omubi ohlala kule ndawo mhlawumbe ushayiswa imoto lo moya omubi ke awunandawo ezulwini awuyi futhi ethuneni wala emhlabeni uvela kuSathana uSathana udukisa ngawo so mange umoya lo wami ukuphila uya kuNkulunkulu kusala lo moya omubi uhlale kwisport la ngilifele khona mangishayiswa imoto ngilo landwa ngehlahla ke ufakwe ekhaya ngembuzi or ngegazi kuthiwa kangena nikezwe ilungelo kuthiwa nanku umuzi wakho usuzoqala ke lo moya ubuse la ekhaya kube sengathi ubaba wala ekhaya ma ungahlatshelwa lo moya uyayihlabela uphila ngegazi lo moya kaSathana uphila ngegazi kuthiwa abakithi uqhamuka vele efana nobaba wakho or nogogo wakho kuthiwa nangu umntanami ngiyahlupheka ngilambile kuhlatshwa inkomo kudla abantu ungadli lo muntu okuthiwa ushonile badla abantu babe mnandi qhubeka izinto kuba worse uma ukhonza idlozi akekho umuntu okhonza idlozi ongahamba eyobuza ukuthi okay namhlanje ake ngiyobuza sengi-right sengihlabile inkomo ngenza konke mawufika nje lofike kuthiwa hayi kubheda kusibaba omncane kababa omncane kagogo uhlabe uphinde uye ngakusasa uyophinda kuthiwa hayi awenziwanga kahle ukufulathela ugogo akuwona umoya awunandaba lo moya ukuthi unenkomo unembuzi unani uyahlupheka awunandaba ukuhluphekisa worse ngoba vele is not related nawe akuyona umuntu akuyena umuntu obephila la kwaka ungafa kanjani ngenankomo so bese ungifuna inkomo uma qeda ukufa wena usithini ngalaba abathi bona abalabe esihlola kubo which babathi bona banamadlozi abanye bazekile ikolo because kuthiwa uvuswa unedlozi eklasini abanye namhlanje ingane ezincane mina ngisho lokushini kugcwele ingane ezincane ilabo moya primary uprimary kuthiwa kunengane evukwa idlozi kufanele iyeke isikole exactly lento mayingaxoxwa kuma pulpit na kuma platform wonke umuntu uzoba idlozi because idlozi umoya omubi idlozi akuyena ubaba wakho washona noma mama wakho washonayo ubaba wakho ulindile sure mangabe engakholwa use high days mangabe ekholwa use paradise ulindiwe lapha akho moya ongaphuma ekhaya uzohlangisa izingane lokushini umoya omubi lo ongena enganeni bonke abantu bafake ubuhlalo obumhlophe namhlanje mawuhlangana noma obomvu yini kuthiwa banedlozi idlozi yebo likhona umoya omubi kodwa kaSathana mawufuna incwadi kaDeuteronomy uDeuteronomy le ko11 angimiyeke leyo sifunda incwadi kaMalevi uLevi 20 from verse 6 singayifunda uyiphethe iBhayibheli ngisho nginayo la okay ubuka ukuthi iBhayibheli lithini ngenzela ukuthi umlaleli esacabanga ukuthi siyagxeka angacabanga ukuthi siyagxeka sisiza yena wonke umuntu ola siyamsiza ayeke sigxeka umuntu akasizeke umuntu masifunda iBhayibheli ithi la nalowo muntu ophendukela kwabanamadlozi uyayizwa ophendukela kwabanamadlozi nakubathakathi ukuya kubo ukuba aphinge ngiyakubeka ubuso bami buphambene nalowo muntu ngimnqume kwabakubo kusho ukuthi lo muntu ngamanye amazwi umuntu uJehova uNkulunkulu okhuluma lokho ukhuluma abantu idlozi alikaze ube umngani kaNkulunkulu mabe khuluma amadlozi bathi idlozi seduze noThixo manga lawo ayithi sicela kulo bese lona liyone la ayikho lento abahlangene noThixo uThixo kalifuna idlozi nokulibona into yaxabanisa kakhulu uSawuli noNkulunkulu idlozi ahambe wakhuphula lapha sure wahamba ukhuphula umoya olokhuza wathi uma umuntu ehlubuka uNkulunkulu uwela kulabo moya baba amadlozi akhonze bona bayaphana futhi bayabulala mawunga ingakho kuthiwa zithutha uverse 20 iverse yokugcina la kule ncwadi nansi ubona ukuthi iBhayibheli alivumelani yabona mangisokukhuluma kanje ngikhuluma lula nali iBhayibheli lithi uverse 27 ku chapter 20 incwadi kaLevi Leviticus uverse 20 uthi owesilisa noma owesifazane elikubo idlozi noma umthakathi bobulawa nokubulawa bakhandwe ngamatshe igazi labo libe phezu kwabo ubuye wavuma nini uNkulunkulu amadlozi
njengoba laba bekhuluma bethi idlozi mawungenadlozi uNkulunkulu ibandla likhonza uNkulunkulu nedlozi elikaSathane nethi livimba ukuthi kubhalwe igama laSathane ngoba kukhona thina abazalwane umoya engcwele abantu bazolibalekela kodwa ibandla nje elikhonza uNkulunkulu imixube nedlozi ibandla likaSathane ngoba idlozi angiphindi akuyena umuntu oshonile mangishona la unababo wami mina washonayo akayeni akalona idemoni futhi akawona umoya omubi ubaba wami baba wami yena umoya wakhe ma wasebenza kahle useparadise ma wenza kabi usehades ulindile ulinde ukuthi usuku lokwehlulela yonke imoya izovuzwa bese iza phambi kaJesu wehlulelwe omunye nomsebenzi yakhe kodwa idlozi umoya kaAntichrist umoya kaSathane ophikisana nevangeli akulona idlozi umoya kaNkulunkulu I think lokhu sikuthintiswa indaba kaShembe ukuthi bahambisa amadlozi number 1 phambili idlozi kaShembe into yakho ngibona ufaka izikhumba abantu bakhona so kodwa manje ngibona lokwesiphandla lokwephandla ngeke kube yikho ufaka isiphandla esani ngoba ikhona amakholwa nawe efaka iziphandla mkhulu amakholwa afaka iphandla faka iziphandla nje ikholwa njani lelo likhona isani isiphandla ube isiphandla phela ulifakwa umuntu osenkolweni yamadlozi so ke mawukholwa usindiswa ukholwa uJesu uqaqa ngisho intambo abaprofeti ilahle phansi qaqa yonke into ube mawugumulile uba mapunapuna ube nje awukhumuli kusale intanjana encane olincweba emzimbeni sure so kusho ukuthi nje indaba kaShembe kufanele abantu basindiswe from kaShembe Shembe khanyana la bomudise bobo labo mamanku lokhu kwamasango zonke lento zenkondwana lezi ezinye inkolo kaSathane wamasango ibaphi laba kamasango laba gqoka blue and white gqoka into enje abagqoka blue and white laba bashaya methi he muthi miyamethi labo isonto eligcwele kwakubamasango ngangihlala eduze kwakhe lamavimbela inkolo naye evele emntwini inkolo zabantu lezo inkolo zabumamanku vela kumama bathi umamanku ibandla lamasango liqhamuka khona inkolo lezi ezikholwa uNkulunkulu namadlozi sure encediswa uJesu mayedwa bakwethu kelekeqa mawamkela uJesu ukholwa uye yedwa liyaduma noma liyana noma uyafa noma uyaphila kunankinga yifa kodwa ngoba iBhayibheli libabusisiwe abafileyo abafele enkosini ngoba uthinta indaba kaShembe bekhonza ngeSaturday kuthiwa ilanga eli right for ukukhonza lelo ku-Old Testament ku-Old Testament izinto zathi iBhayibheli incwadi kaHebrew chapter 10 uverse 1 lithi izinto lezi zazikhona eqaleni zaziyisithunzi okay isabatha lalisithunzi ukungabasa umlilo kwakuyisithunzi yonke lento le kwakuyisithunzi sento epheleleyo ezayo ukufika kaKristu kufika into epheleleyo so yingakho ngesikhathi uJesu belwa naye abagcini besabatha abaFarisi nababhali belwa abagcini besabatha babelwe bafundiselani ngesabatha bathi hayi abafundi bakho bedla ngesabatha ngesabatha uyabona kuningi ababekusho uJesu uyabaphendula uthi no mina indodana yomuntu inkosi nesabatha futhi futhi isabatha lenzelwanga isabatha umuntu akenzelwanga isabatha kodwa isabatha lenzelwa umuntu yazi ukuthi lokho futhi ungaphila without isabatha okay makuthiwa ibhantshi lenzelwe mina kusho ukuthi angeke ngiphoqwe ibhantshi lale ngifakile ngoba ibhantshi lenzelwe bani mina okay so mina ngenzelwanga take charge of lelo bhantshi yes I take charge for it so ukuthi mathi uJesu isabatha lenze umuntu akenzelwanga isabatha wayechaza ukuthi umuntu angaqilazwa isabatha ngeke uhlala ungadli for the whole day udla kubandayo ekhona umlilo awubasi ngoba uthi wena ugcina isabatha akekho umuntu namhlanje okufuneka ayihluphe ngesabatha akufuneka bayihluphe ngesabatha ukhona isabatha leqiniso uJesu waseNazaretha sure la isabatha lalimele ukuphumula igama esabatha lisho irest mkhulu abantu bakaShembe bathi Nazaretha kunegama belifakayo nabathi maNazaretha angithi amanga abakhulumi ngoJesu lo amanga wonke lo ngithi yazi abantu benzani bafoja yonke into yabo legama elamnaziri bathatha bathi uShembe umnaziri umNazaretha okay Shothi umnaziri kaJehova umuntu angithi uSamson wakuthiwa uyoba umnaziri kwaseswini kaNkulunkulu ekwaseswini so nabo ukuze lento yabe isound abayenze kube ngathi bane foundation kodwa eshayikayo abeka
labantu bahlala eMtuba abanye bahlala la eGoli kodwa bathi bangamaNazaretha. Nazaretha libuyaphi? Nazaretha lase KZN eMtuba. Nazaretha kude kabi ngokucabanga ukuthi wena iNazaretha kodwa uhlala la kuvula Captain Park. Nazaretha. uJesu wangelona igama lakhe ukuthi umJesu eNazaretha wayezalelwe khona ondliwa khona kuthiwa makuthiwa umNazaretha iNazaretha ngoba waqhamuka lapha ezweni laseNazaretha uyabona so bebiza ngama Nazaretha bayichitha isikhathi sabo sokudlala shoot nokukhulisa inwele nakho kumayelana nokuba umNazaretha angithi ngo-Old Testament kwakufuneka intsheba ayigundwa. Okay. And then ikhanda aligundwa inkolo yesivumane esidala inkolo le kwakuthiwa umNazira kathintwa ekhanda lakhe impuco ekhanda lakhe akagunde emaceleni akaligundi ikhanda emaceleni akalizilutho umNazira. But now we are in a New Testament era kufanele umuntu azi ukuthi manje asa-act ngento eziphathwayo yingakho ama-oil namanzi nakho konke yonke lento ephathwayo yayisebenza yes kodwa ku-oil uma umuntu ehluleka ukuhlukanisa isivumelwano esisha nesidala then inkinga enkulu singalwa sibange uyabona singalwa sishane kuphuma igazi ngoba sihlulwa ukuhlukanisa isikhathi sika-Old Testament ukuthi ku-Old Testament bekuthela umuntu ekhanda mayigcotshwa. Sure. But manje ukugcoba umuntu ugcotshwa ngamandla kaMoya Engcwele akagcotshwa ngamafutha no-oil. Uyabona? Sure. Mkhulu kulesikhathi esiselelwe yiso sesiyoyivala. Ngifuna abantu ukuthi bazi ukuthi hayi ukuthi senza ngoba siyagqeka ngoba ukhuluma kulezi zinto ozikhulumile. Ngiyacabanga ukuthi uma engavela umfundisi kaShembe kuvele noma umfundisi waseZCC bahlale phansi baqhaze the way ba understand ngakhona because angithandi kwesinsikhathi kubuya ngathi sithatha like siyaqheka yeah noma sithatha isayide lelodwa ingakho ngithe if ukhona umpostoli wesifazane othi mina no ngiyamelana ukuthi abapostoli besifazane bakhona eBhayibhelini angisabale namhlanje bangeza mkhulu ngikubize 100 yabona mina mfowethu as long angithi abanye abantu njengaba bebandla la kaShembe bayashayana ngasuka ngabambile lokho mase sehluleka ukuphendula la lama mic angasaphazeka lawo mina ngangathi ngishumayela lapha lapha eThokoza ngithi ngishumayela estradini most of the time ngishumayela ethendeni ngimele ku open air ngathi ngishumayela open air indoda ngesibhamu sishitsha la iqhaqa la endlebeni lokho ngikhuluma into eyenzeka public phambi kwabantu bonke ngathi qaqa wathi mawushumayela khuluma ngoJesu ungamfaka uShembe ngithi awukholwa kuShembe ngangakhulumanga kabi ngoShembe ngangikhuluma nje ukuthi ngapha ngithi ugcwele inkolo yakwaShembe ngoba usho namanje ukuthi usho same thing ngisho same thing so angigceki umuntu la ngisho ukuthi inkolo yakwaShembe akuyona inkolo yobuKristu iqiniso lelo alimfaka uJesu inhlobo kahle into ophikisana nayo mkhulu ukuthi inkolo kaShembe nalezi izinyo soyibalile akusiyona inkolo kaKristu cha kusiyo abangathi ubuKristu leyo nto leyo akusibo ubuKristu ngoba maku ubuKristu akhona eyi-one into ekhomba ubuKristu amaKristu awakhonza amadlozi bona bakhonza amadlozi 2 amaKristu awagqoka ingubo ezimhlophe ayigqoka amalevu lezo zinto lezo bona bagqoka ingubo ezimhlophe 3 amaKristu abiza igama likaJesu uma ethandaza bona babiza igama likaShembe so asingakulweli lokho sure phila nabo ngizalwe khona ngizalwa khona umama wami omdala bekhonza khona abafowethu bakhonza khona namanje bazongilalela nje balwe kodwa akusizi lutho phela iqiniso kufuna livele one day ukuthi into esiphambanisayo asiphambaniswa inkolo nawu nayo ifamily ekhonza kaShembe nginayo iningi kakhulu sure ekhonza kaShembe ngoba uShembe kwaShembe kulula kabi ukukholwa khona ngoba uphatha isicephu ugqoka umNazaretha uyeke inwele ilula kabi inkolo kaShembe leyo ubuKristu ithanda ukuba deep nyana mawuzoza kuyo nje kuyakhuphukela la uFuna uyeke izinto ubhedliza izinto uyeka amadlozi uyeka amadlozi manje inkolo yedlozi yakwaZulu eKZN nje ngeke uyisuse leyo nkolo yeah baphila kuyo baphila ngayo mkhulu asiba invite bakaShembe abangeke balwe bangalwe yeah kuze umuntu
ozofika ehlale phansi nje Angifuni- because angifuni ubuye ngathi yabagqeka ma Angifuna ukungasho mfowethu ngeke ngaba semtuba ngenye ilanga ngahlangana nendoda kwaMkhwanazi wakungcwatshwa umntana kadadewethu le ndoda iBhayibheli yalifunda ngize ngithi mina ngilifundanga iBhayibheli yakashembe yeyi baba ichaza iBhayibheli ichaza nehistory le ndoda ngomoya omuhle ingalwi namuntu manje abanye bavele balo bakubize ngenhlambu sakhuluma le ndoda yangichallenge uma sengasekho yathi mbatha ngoza sahlangana kwakudliwa inyama sathenga inyama yachaza yathi uyayibona ngithanda ngoba inkolo yakho uyayilwela mbatha kodwa nathi siyayilwele yethu ibuye ivuma ukuthi cha kona okunye nathi siyifakele but laba abaningi bavele balo without no reason no asilwa ngithi ya asilwi ngiyacabanga ukhona bazovela abengeke balwe bathi hayi mkhulu thina sifuna ukuhlala phansi exactly ngisho abapostoli besifazane bavumelekile ukuthi beze bazo angithi masiza la angithi ke masikhuluma ngabapostoli besifazane abantu besifazane nje abaxole man awuthi ngiyiphinde le abantu besifazane okokuqala nje abavumelekile nje kwakuma phambi kwendoda mangithi kwakuma awuthi ngichaze kanje iBhayibheli incwadi kaTimotheyu oqala uchapter 2 emavesini ko12 lithi owesifazane angimvumeli afundise abe namandla phezulu kwendoda okay singayifunda ne no singayifunda ngale yakho yami angazi badlula kanjani kulawo mavesi bona mase beyoba bapostoli into enkulu kangaka uyabona yes ngithe incwadi kabani kosho bukhulume ngezenzo Timothy okay First Timothy chapter 2 uverse 12 asimfunde uzobona ireason ukuthi kungani uPaul evimba wesifazana ukuthi angashumayeli okay angafundisi lithi owesifazane makafunde ukuthula enye iBhayibheli akafunde enokuthula bese ethi nokulalela kahle kodwa lithi akafunde ukuthula nokuthobeka konke kepha angimvumeli owesifazane ukuba afundise nokuba abuse phezulu kwendoda uyayizwa yes then ke umpostoli gift yopostoli iyabusa leyo nkonzo leyo umpostoli umqalo wamabandla umpostoli umfundisi ofundisa abantu ukukholwa ufica angakholwa umuntu afika umpostoli ashumayele abhabhadise manje ulokhuza wesifazane uyobhabhadisa kanjani yabona so uthi ngimvumeli owesifazane afundise nokuba abuse phezulu kwendoda kodwa makazithulele bese lithi ke iverse 13 ngokuba uAdam wabunjwa kuqala emva kwalokho uEva that is why kufuneka angabi nepower phezulu kwendoda asingakubangi nje akwakona nje ukuthi umfazi ukushiya ekhaya shiya indoda athi uyoshumayela ihlazo kwalona lelo nje umpostoli kuneverse lathi into omunye umpostoli la ku social media ekhuluma ecomment athi liyasho izwi ukuthi uma ususindisiwe wamukeliswa umoya engcwele abusekho bulili akusana gender incwadi yamaGalatiya uGalatiya 3 verse 28 26 27 28 kathiwa akusana gender nje yena nje bekuye kwangesilisa ngithi ungibuzele kuye noba ngimazi ungibuzele ukuthi akanaye nomfazi yena njengoba kungasekho igender lo wakhe ufana naye yini umfazi wakhe lo ufana naye unobulili ofana naye shothi abanabulili boyithu umuntu ufuna understand iBhayibheli engafundi iBhayibheli ngoba eqonde something iBhayibheli lithi lapho sonke simunye kuKristu angithi bese lithi akusekho owesilisa akusekho kuKristu kushiwo leli vesi isho ukubamba kwethu kuJesu kusho ukuthi ukuya kuJesu awuyi ngogender ngoba kuJesu kholwa ngomoya ngithi yes sikuJesu ngomoya masikhuluma ngebandla likaJesu ngiyengihlukanisa ngithi ibandla likaJesu izigaba ezimbili khona isigaba segender isigaba lesabantu engibala ukuthi 20 membership bese kuba khona isigaba esaziwa uNkulunkulu la kuthiwa khona ibandla likaJesu kushiwo abantu manje abasemzimbeni kaKristu the spiritual church not abantu abongababala abantu esingabazi uyabona mhlawumbe ngisikhathi ngamaKristu mhlawumbe ngithi
akekho umuntu osebandleni kaJesu futhi akekho umuntu ongumKristu Eish. leli verse lisho ukuthi leli verse ethi akekho wesilisa kwesifazane lisho ukufika kwethu kuKristu kodwa ekupheleni kosuku sengiqeda ukushumayela ngalelo verse ufuna ngiye ekhaya umfazi wami aphekudla bakhona abafazi bakhona Paula indaba kaPaul inzima kabe mawuzoyifunda usenyameni Eish. Indaba- No, indaba- ifuna siphinde siyihlelele. amen Sifuna siphinde mhlele. Siyabonga kakhulu mpostoli. Isikhathi mina. siyashiya. Sibonga ukuthi uphinde ube nathi and ngiyathemba sekuningi kusafanele sikuthinte nale yamadlozi asithitanga kahle. ufuna singene nje Yeah, detail. because as much as sisazothola ama questions and also kunina ababukeli lapha ekhaya ningakhathazeki commenter if there is any opinion you want to share ngena ku comment box ucomment if kunombuzo ofuna ukubuza sizobuza sihlale nompostoli phansi simbuze leyo mbuzo loyo futhi ngisaphinda kubafundisi bakaShembe bafundisi bakaLihanyane bafundisi baka uthe kuMasango Masango nabanye abafundisi bezwa ngathi bethintekile ngithi xolani bafowethu xolani bafundisi bami if you have into ukuthi ungeza phambili uzobuza ukuthiza kumfundisi uMbatha noma ufuna sihlale phansi siqoqe le ndaba une reason noma iopinion thizeni asilwi nawe ngisaphinda futhi ngithi asilwi you are welcome I'm not limiting noma ngathiwa unedlozi ngizwela abazalwane baningi bayathanda ukuthatha ipodcast but yeah awukwazi ukuinvite umuntu so because of what but ukuze sizeke lo muntu lo uzosizeka kanjani uma engezanga so noba ngathiwa unedlozi akeze angigceki umuntu angisiyena uKristu mina ngeke ngithi ngoba unjanjani mangezi gifted media because kokuqala abantu abathanda ucomment abasupport leyo channel abantu ama podcast amaningi ekhala ngento yodwa hey ngingangifuna ukuinvite uzibani bani kodwa ababukeli bathi bona ngoba bekholwa ebefune ukuthi uinvite umuntu othizeni so mina ngiyavumela ngithi noma ngathiwa unedlozi mpostoli akeze utholakala efonini sihlale phansi sizococa phansi ngihlala ngikhona angithi asilo ufuna ukuyilungisa yes bafethu asikangeneni kwenye iepisode elandelayo ningakhohlwa ukusubscribe kulabo engithi ufila inamba yami 0630680959 ngiyatholakala lapho kuleyo namba ngitshela ukuthi hayi gift angifuna ukuza kunokufuna ukuhlala phansi nobaba uzosithola isikhathi sihlale phansi siyabonga asikangeneni ningakhohlwa ukusubscribe ukulike ukushare amen